wena ne-ex yakho benisabonana nihlangane. Uvela njalo-ke wena, uvela njalo. Kanjani? Muzi ukuthi kanjani? Wena uqale nginale ngane 2024, uba manje. 26 phela manje. Okay, shuthi kade waqala lo msangano wakho. Hayi musu ukuthi umsangano. Angithi ukhuluma ngengane lesifundisa manje. Shuthi kade waqala. Ngaleso sikhathi bongabona ngithi nawe kade uqala umsangano ukwazi ungitshela into ongitshelayo. Kade uqala umsangano nawe. Ukhulele nje angikwazi ukhulela isuba. Ngeke uthi mina ekubeni mina nawe sesinesikhathi singazayo. Eyakho lengane. Kanjani? Ngiyakutshela ngithi eyakho. Ngiyabingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Madlezulu. So kasivakashela namhlanje usisi nakanjani khona lento angayiboni kahle hle kwi-relationship yakhe nomuntu wakhe, kodwa ke ezosichazela kabanzi ukuthi ingabe ubekwa yini ekhaya namhlanje. So ke sike sizohamba kanjani? Sawona njani? Ngiyaphila sisunjani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Kumakhumalo. Umashobani, umzilikazi amashobani. Kuphi emakhaya? Esemzinto sisi, kumathawuzela. Uyibhaca? Okay. Mawuzokhipha unyawo uqalela ishona emuva. Kunjalo nje. So ngicela ukwazi kahle kabanzi ngendlela wakhula ngayo. Ukhuliswa abazali bebawu noma umzalo yedwa noma mhlawumbe bewugogo nomkhulu. Mina ngikhuliswa umama. Okay. So yedwa. Yebo. Ngoba ubaba washo ngo-2009. Naye-ke kwenzeka ukuthi last year edlule emhlabeni. Oh, so ususelinenganza kweni? Yebo, nobhuti wami. Oh, alright. So-ke ngicela ukwazi-ke nge-relationship yakho, nihlangane nini nomuntu wakho and beniphathane kanjani nisanda kuqala? Okay, sisi. Mina nomuntu wami ngihlangane ngoLukuzana 3 years back. Okay. I think mangikhawunta kahle. 3 years back umuntu wami kade kuwumuntu o-right, so active nasempetheni yonke into i-right nje. Yes. Kwaba nelokhuzana nama-situations ukuthi okay abantu bayalwa ngesinye isikhathi, but ke angazi ukuthi kwashintsha phi because since ngikhulelwe ila kushintshe khona. Okay. Yes. Bengavumelananga ukuthi sengaba khona umntwana. Kube yi-surprise. Yes, kube yi-surprise. So angi-understand ukuthi kwenzakalani. Ivoice yakho nje sidala? Noma ishile? Nje. Oh, okay. Mhlambe ke useke wambamba nomunye umuntu before noma akaze kuqondana? Cha, akaze kuqondana. Akaze. Ube right kuphethe kahle. Financially ube kunakekela noma uyazibona wena? Uyanginakekela ngesinye isikhathi if akanazo inkinga. Ngesinye isikhathi uyaba ney'nkinga kodwa uyanginakekela. Okay. So uzweni noma uboneni le edala ukuthi uzofika la ekhaya namhlanje njengoba unginikezile inamba kasisi lo omunye. So uboneni noma uzweni noma ubambe nje? Okay. Bengimsola khona and then ngabheka nako WhatsApp ukuthi ngibone ukuthi akajolini. Mangibheka WhatsApp vele angithole lutho. Okay. Bese ngichecka na ku-Facebook khona umuntu engingambona ukuthi vele uyabona ngeke ukukhuluma kwabantu ukuthi kwenzakalani. Okay. So ngathola inamba ya sisi futhi. Mangithola ngamfonela usisi. Mangimfonela usisi wangithuka. Oh, okay. So angazi ukuthi ngenze njani. Yikho ngize ngabhalela la ekhaya. Mawubona izinto eseke ayiposta ngaphambili mhlawumbe izithombe zakhe, uyabazi lobo buso sekwabona before noma bowuqala vele ukumbona? Bengiqala ukubona lo kabuso lokho. Okay. Angikho sure ngakho. Umuntu wakho umtshelile ukuthi khona ilungelisho lomndeni elizayo? Ngingathi nje uyazi yena kodwa ngazi ukuthi kahle kahle ucabangani. Akabanga happy yini ukuqala umtshela? Akajabulanga, akabalokhuzana, akabanga sad futhi. Okay. Ungakakhulelwa mhlambe ey'ngxoxweni zenu bewukumuzwe samuntu obathandayo abantwana vele noma bekufana nje noma kuthiwa uyaqhamuka noma kuthiwa uyaqhamuka into eyodwa?
Hayi into eyodwa bese ngakukhulumi kakhulu ngeindaba zeingane. Yes. Oh, okay. Ithi ngikhulumisane nabo bobabili because bakhona bavumile ukuza. So ngicela ungineze isikhathi esincane ngikhulumisane nabo ngingedwa and then sengiyokulanda ngalesi sikhathi sokuqonda ukuthi ngikulande naso bese sokuxoxa sibawu-4. Okay sisi. Alright, ngicela sisondezelele. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo lwethandana. Sake sine-couple la nakanjani izosichazela kabanzi ngesikhathi sabo ukuthi bajabule kangakanani. So-ke asike sizohambe kuzohamba kanjani? Sihamba kanjani? Niyaphila? Niyaphila nami ngicela uqala ngawe. Ngicela ukwazi kabe nesibongo nala usuwakhona. Usabelo wakagwala. Gwala? Yebo. Kuphi emakhaya? Ngisuka le emaphephetheni endwedwe. Oh, okay. Ubani kabe nesibongo? Ngobile wantuli. Kuphi emakhaya? Eastern Cape Duke. Ukhulele kuphi? Eastern Cape? Oh, okay. So njengoba ungalahla ngizele isikolo or umsebenzi? Bengizela isikole. Oh, okay. So kuhamba kanjani kwi-relationship yenu niphathene kanjani? Hathene kahle kwi-relationship yethu. Niyaqala nithandana? Siqale ngo-2024. 2024? Yeah. Okay. So kade ufika empilweni yakhe wathi wena usingle noma wathi ukhona umuntu omfice naye? Wangitshela ukuthi usingle. And awukazi uzobone lutho nje, awukazi unothise lutho. Oh, okay. Bhuti wami ngicela ukwazi la. Usisi uma uhlangana naye, wathi kwena single noma wathi ukwi-relationship? Usisi ngikathi ngihlangana naye Kade umshela nje wathi? bazana ndoda nami ngayibonela intombi ngase ngiyashela ngoba ukuthi ngiyaqonda. Wena uthe ubungathandani namuntu uma umbona? Ya ngikathi ngikhuluma naye impela hayi. Ubengekho. Vele kahle kahle akekho. Akekho. Ngiyakuzwa nabo abantwana? Mfethu hayi abantwana anginabo mfethu kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe nabo yabo nangu noma idaliza la eduze. So uma ngase nje athi mhlawumbe khona ilunga lomndeni elizayo ungazizwa kanjani? Ngajabula kakhulu. Ungajabula ne? Okay, mhlambe ke i-relationship ophuma kuyona wathi ubona yena yayisiphele nini le yaseqaleni engakafiki kwena njengoba uthi wakufica usingle? Sister kahle kahle angisho ngokuthi ngangisingile for ukuthi ngisingile nje yabo. Khona umuntu engangithandana naye sasithandana nje ku right. Hayi ukuthi ke unenkinga lo muntu lo agcina eseba nazo yabo. Nami ngase ngikhetha ukuhlehla njengoba ngathola nangu umuntu wami eseduze. Oh, okay. Inkinga mhlambe kanjani nje? Why ethe seyinkingeni ekubeni nibuthanana naye ungamsizi lapho nalapho yini wakhetha ukuthi okungcono vele uthole omunye eceleni kunokuthi ube naye eseyinkingeni? Yabona ke wena sister kwezinye izinto singasizana kwezinye izinto asikwazi ukusizana. Into engiyitholile kulomuntu wami lo ube ne-ex angithi abethandana naye. Kanti le ex le banakho ukuthi babuye bantshontshane naye yabo. Wayesethola esekhulele yabo, waseyakhulelwa. Uma ekhulelwa wayesefuna ukuthi manje like eyami ingane yabo. Nami anginayo isho noma mhlambe yami noma ingakho nami ngathi ukuthi the time sebentshontshana ne-ex yakhe wena uqhubeka unayo othandweni? Besisathandana naye sisi lo ebengithanda. Why? Bongenankinga? Cha bengingazi phela yabo. The time kade uthole ila khona uthole nawe omunye umuntu? Ya la ngithe ngisho ukuthi ngiyahlukana nayo eyizwa leyo nto. Ngithe ngiyahlehla nje kuye akathola ispace naye. Yini ungaveli u-end i-relationship because what if yena ukuthatha njengokuthi uyamjolela? Wena sister mfethu kunzima mfethu ukuyiqeda i-relationship yami naye yabo njengoba sekunanokukhulelwa phakathi. Anginayo isho kahle kahle mfethu ukuthi ingane yami kunzima ukuthi ngingavuma ingane mfethu. So yena uke wakhuluma naye wamchazela ukuthi awukho right ngokuzwa komntwana mekuwukuthi uyeza angazi. Uke wakhulumisana naye umchazele nje ukuthi okay ngoba khonto busy naye
Ukhuluma umuntu obhizi naye mina ngizoba nesho engakanani ukuthi uyami umntwana. Angikaze ngikhulume naye sister. Awukwazi. Hayi angikaze ngikhulume naye. Kodwa uyangena nempeteni kuze kube today. Hayi. Kwaphelela ngaleso. Uyabona ngalesikhathi ngithola ukuthi engathi ukhulele. Okay. Ilapho la ngathi nami ake ngithi ukuhlehla yabo. La ngamgcina khona ukuthi sibe ndawo. Shuthi uthanda nabantu abawu2 uwedwa. Angikasho kanjalo kodwa akukona mfethu. Wamchazela uba usisi. angithi phela wangivele wangithola ngathi ngisinge. So uyaqala nje yena ukizonto esho manje? Ya uyaqala yena. Ufila kanjani? Ngikubona uvela uphela amandla yini indaba? Cha ngixoxa lento ayikhulumayo ngicela sayiphathi kahle. Okay. Mhlawumbe usadinga isikhathi sokukhulumisana naye wedwa noba u2 phela noma u-right ngendlela achaza ngayo ngoba uyachaza ukuthi wahlehla. Ngi-right ngendlela achaza ngayo. U-right. Usamthanda? Yebo. And nisazoqhubeka nibe ndawonye? Yebo. Alright, asike sibeke uthando phambili ngoba vele uyachaza ukuthi uyamthanda. Ngicela ukuthi ningilinde kancane ngilandele isurprise yenu since kuyinyanga vele yothando. So othandweni fanele kuthandwe nini kahle. So indaba omqala zabuhlunga nje. Ngicela nisikumeni nibhenga la ebondeni iyeza surprise yenu. Okay. Ningilinde nje kancane. Menisuka lapho ngicela ukuthi mase nihlala phansi nihlaliswe yimini ningilinde nje ngize ngimcele mina ukuthi seningahlala phansi. Ngiyacela nisilandele isurprise. Ziyakhala manje. Uyibeke nje la duze nami. Ngiyacela ukuthi nijikeni nihlale phansi. Nazi itulo zenu lapha. Excuse me. Okay. Ibona? Uyena lo ngambona lo. Lesifebe lesi sangithuka isona lesi. Mina isifebe. Wena isifebe. Ngangijwayele kaBusisi. Angizwanga? Usho kubani lo? Usho kuwena. Ye wena. Ngangijwayele kabi. Wenja. Ngicela uze la. Nawe uyekela ukungibamba. But ngicela ukukhuluma nawe. Yebo sisi. Uyamazi usisi ngihle naye. Wathula ishuthi uyangazi. Wathula manje. Hayi cha phela mase ungithethisa ngithi uyayibona into esayibanga. Uvela ungithethisa. Angazi umini indoda noma wena? Ukuthi wena indoda ngiyakhuluma ngithi nami. Phela ngibuze usisi. Uthe ngiyakwazi yini? Bengingashiyo ukuthi. Khuluma phela. Abe. Uba yena lo. Hayi lalela phela. Uba yena lo. Hayi bo. Ngicela ukwazi uyamazi umazela kuphi? Ngimazela kaMasho. Uyini nawe? Uyena lo. Uyena lo sisi lo engake ngathi ukubambisana naye ngesikhathini esidlule. Bengitshela ngayo ukuthi hayi mfethu waze wagcina ekhipha indaba zokuthi yabo khuleka. Esikhathini esidlule. So awusathandani naye manje? Uyakhumbula ukuthi sike sathi. Angikhumbuli. Sike sathi. Bengingekho. Sike sathi mfethu. Imali awusathandani naye manje? Ngathi ngihlehlile kuyena hayi ngoba ngingasathandani naye yabo. Niyathandana. Yeah, siyathandana. Okay. Ubhalile kuhlelo akekho right. Ubonile kade enza nje inhlelo zakhe zokuthi abone ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho manje. So wabhala kuhlelo akekho right ngidinga ukukhulumisana nawe unemibuzo eminingi ayekho nje right. So angazi noma ngizobuyela kuwena. Sis uyamazi usisi lo muntu? Awazi uthuke umuntu efonini. Khona umuntu oyena ngamthuka. Ungambonanga ukuthi unjani ebusweni? Wayemthukelani? Wathini kanti kuwena? Wathi angihlukana nomuntu wakhe. So wamthuka. Ufila kanjani uma ubabona behle kanje? Ngiyaxakeka. Ngiqale nini kumthandana nobabeni? Siqala ngo-2024. Angizwanga. Uyayazi le eyokuthi ufuna kuphinde mina ngisho siqale ngo-2024. Hawu. Kahle nawe awungiboni wena. Awuyini? Awungiboni.
Angithi wena. 2024 Angithi wena owenza inkinga. ziphi inkinga Okay. Le ngane oyithwele kaba. eyakho Kanjani? angisazwa ukuthi uthini manje Awena, ngithe mangibheka ifoni yakho. Wena ne-ex yakho benisabonana nihlangane. uvele uwenjalo-ke wena uvele uwenjalo Kanjani? wena uqale nginale ngane 2024 No. uba manje 26 phela manje. okay shuthi kade waqala lo msangano wakho Hayi, musu ukuthi umsana. angithi ukhuluma ngengane le sesifundisa manje No. shuthi kade waqala ngaleso sikhathi ubona ngithi nawe kade uqala umsangano awukwazi ukungitshela into ongitshelayo. Kade uqala umsangano nawe. Ukhulele nje angikwazi ukhulela isuba. Ngeke uthi mina ekubeni mina nawe sesinesikhathi singazazi. eyakho lengane Kanjani? ngiyakutshela ngithi eyakho Hayi ngathi zomela siyokwenza i-DNA test ke ukuze sobona ukuthi eyami ngempela. Angazi ngalokho. Akukwazi ukuvuma ingane engayazi. mina. angazi ngalokho sona lesifabe lesi wasithatha Awuyeke ukubuza umuntu wami ngesifebe. Baba wengane yakho uhlukane nathi. ye wena ubaba wengane yami kodwa ngithi ngitshayeni yes yaze nginyanyeza Hayibo. Hamba ufuna baba wengane yakho. Imali uthe ekutshela ukuthi ukhulele and nina bese kudlula isikhathi utheni bethina amazwi akho la uthi bese kudlula isikhathi senjani Sister. Bese kudlula isikhathi nalo muntu lo singabonani. Angithi manje Okay. mina ngiyasebenza mfethu. okay Yabo. Ngiba yiloyo muntu okhona nje ngaleso sikhathi leso yabo. so the So time ngenkathi ngifikile kushuthi ngathi ukupheqa ezintweni zakhe yabo. Mangithi ngiyabheka lapha ezintweni zakhe. Lo muntu lo ngenkathi kushuthi ngingekho mina. Usuke yena eyithola la. Okay. Nale ex yakhe yayibona leyo. okay sonke sazenza ibalo so when mawusu uyaqala isikhathi akutshele ngaso mawusu uqala nesikhathi futhi othi wena nasininesikhathi ningasabonani kuyahlangana bala nsizwa bala Yabona bangithi ngiyabala. the time kade kubikela ukuthi kuzilingilisho lomndeni wathi sezingaki inyanga ngaleso sikhathi Angathi kwaku2 or 3 angisakhumbuli nami kahle because sekunesikhashana yabo. 2-3 months or 2-3 months kanje. and wena wakade umgcine nini Ngangikade asenginenyanga mhlambe ezu 4 or 5 ngamboni because ngeke ngahamba mfethu ngaya le ko Eastern Cape 4, 5. ngasebenzela khona. 2 months 4-5 months 2 months 4 or 5 months okay uqinisile ayikho lento eshoyo okay yiphi ke khona uyazi yena ukuthi uyena ubaba wengane mhlawumbe ukwenzela ukuthi nje ufuna ukujabulisa lesifebe ehamba naso manje Ngithe kubiza umuntu wangasiphethe. uyaphika wena ukuthi isikhathi wamtshela ngaso mayethe yena wayesenesikhathi eside ningahlangani noba u2 ngoba ngenxa yomsebenzi wena siyakuhlanganela leso sikhathi so ingakho uthi wakho umntwana ngiyaphika ngiyavuma uqonda ukuthini mangibuke yakhe ingane mina nje ngikhulele ngoba hayi angikhumbuli ngiba nomunye umuntu Hayi bo musuqaba maka. Le ex yakho ke yona. Wenza kanjani manje ukama? I-ex yona wenza kanjani? wena uvele hlanganisa Okay ke lethi phone yakho ke manje. Lethi phone yakho manje ngitshengisa usisi lo lento engikhuluma ngayo. Uyambona sisi kwamanje mbuku. Mbuku kwamanje. cha yikho ifoni Angithi uyambona. Ngamthengela kodwa njalo ifoni. okay ngesingawo ufuna ukuthi kwenzekeni manje ngicela ukuzwa ngawo ahlukane nalesifebe Ngeke ngikwazi mina ukuhlukana naye cha. Ngeke nje ngikwazi. Ngeke ngizwe nawe futhi. owami ngambona kuqala Anginandaba nalokho. Umwenza kancane wenza kancane sisi. yini le ngenza kancane wona uyasheshisa kuleyo nto Noma yini wenza kancane hlukana nomuntu wami. iwena bakufundisa kanjalo ke Kusho ukuthi bangifundisa kanjani. uyangijwayela Ungijwayele ngitshela nje. ngitshela Hayibo. ufuna ukuthi kwenzekeni Mina sesema. Oh. Okwamanje. Mangathiwa mhlawumbe kuyenzeka. Futhi angimnike ithemba yabo.
asenze i-DNA mina ngithole umntwana wami ngiqhubekele nesimathatha sami yabo. Leyo musizini. Uyagula naye. Abe Ngeke. Ngithwale ingane 9 months. iyona-ke into esizoyibanga esayibanga endlini. Ngeke. Wawufuna ukugibela la uyalibona leli ikhanda lincane kanjani iy'nyawo ayikwazi ukuma la wafuna ukugibela wena la that's why ngakushiya ngathi sala. Vele-ke yabo manje uyakhuluma iqiniso ukuthi wangishiyelani. Angishiyelanga yonke lento loyishoyo. Angishiyelanga ukuthi uthi ex yami nani. Ungishiyele kona lokho. Lesifabe lesi. Wena ubuvele ukhuluma ne-ex yakho? Yebo ngike ngikhulume naye. Why ukhuluma ne-ex ukwenye relationship? Ufunani emuva usunephambili manje? Awukumbuzisisa mpela sister hayi. Yini le ngixoxa ngayo ningaxoxanga ngayo ngaleso sikhathi nithathandana? Benibonani nivashelana? Kuke kwenzeka kanye. Kuye kwenzeka kanye? Yebo. Kwase kwenzakalani? Nenzani menibonana? Angaqabela amanga ngicela ukwazi nje. Akukho ngazi ngoba Wonke umuntu une-right yokuthi akhulele la ezalwa khona. So kuningi manje khona ubhuti khona i-ex ukuze umntwana ezoba sendaweni e-right ekufanele engabe ukuyona angafunzwa abanye abantu. Ngicela uvele ukhuluma iqiniso sazi ukuthi wenzani ne-ex mhlangene. Wona sisiwabuza imibuzo emingaka manje. No, ngiyabuza ngifuna ukwazi. Nomuntu Yes, nangumuntu wakho ukhona kabalekanga. But ngifuna ukwazi le eyomntwana because ubhuti ukhala ngayo le ukuthi mebala. Kade sibala la. Siyazizwa uyibala ukuthi sihamba kanjani. So ngicela ukwazi ukuthi yini eyenzeka. And unganginikezi kwakhe impendulo, unginikeze esinye isithombe sokuthi so kwenzakalani mhlangene. Ngiphuzile angisakhumbuli kahle ukuthi kwenzekani. Okay. Okay. Wena sesingayitheneki into enjalo uyamuzwa uthini? Okay, no ngiyezwa but kuthanda ukuthi kube nzima. Kuthanda ukuthi kube nzima. Because into engenza ngisho kanjalo ukuthi umzimba umuntu wesifazane ungayenza research yakho nani futhi babukele lapha emakhaya ngazenzela i-research. Nibuze ngokuthi umzimba womuntu wesifazane uyakwazi ukugcina ubulisa ngaphakathi isikhathi esingakanani. Yes, sizenzile izibalo vele but yenzeni i-research nani. So mayetha akhumbuli okwesibili ke lokho manje ungangihlanganeli. Ngoba kuwes if engakhumbuli ngempela ngoba uthi wayephuzile. Imizwa yakhe ayidakekile ngaleso sikhathi. So kuthanda kube nzima kodwa ke bhuti ngiyacela ungenzele ifavor ungithathele umuntu wakho uphume naye. Lo engihamba naye. Wayengibuza mina ngithi stop umuntu wakho usuke uphume uhambe naye. Yabona ususho ngenye indlela phela mawuthi ngithatha umuntu wami yabo. Yes, thatha umuntu wakho uhambe naye. Mina umuntu engineshow ukuthi ngiyozusuka ube naye mina nobhuti laba abawu2. Umuntu wami. But thatha lo osenhlizweni yakho uhambe naye. Wami. Yes, owakho. Khululeka ususho. Uyangishiya futhi. Awazi angakwenzi lutho kodwa usuthi ngiyakushiya. Angathi uyabona zonke inkinga. Iyona into ozokuyisalela ke lena kodwa asambe mama. Ngathi ayikho into esibizele yona la. So umntwana ugcina utheni ngaye uthe ufuna ama results. Yeah, So uzolinda. Umama lo mengase senze i-DNA test. Okay. Sikwazi ukuthi sithole ukuthi umntwana kahle ungowami noma ungowakhe. Okay. Kulungile kuyazwakala ngicela ukunikhulula. Hayi Ngicela ningiphe nama mic before ngiyamalala. Ngiyabonga. Ngifana. Ngicela sihlebeni la. Umntwana kahle wabani? Ngenzeka ukuthi we-ex
ngenzeka ukuthi angisazi. Awunayo isho. Yeah. Ish. Yini ayikubeka kwi-ex yakho ekubeni usazothinta notshwala? Why? Shangazi nami. Mengilahla wena mina angazi ukuthi fangenze njani because wena umuntu obhalile kwishow la but uyazi ukuthi wena wenzeni. And mina sengiphathi nendawo manje angisazi ngempela because ubhuti uyangicacisela ukuthi isithini isitori sakhe. So uzolinda ke ukuthi kuzobe kukhona umntwana so that ubhuti ezothola ama results. Usoshilo lokhu kwi-ex ukuthi kukhona umuntu ozayo. Ngoba nje ngisho ukuthi angikho sure ukuthi kahle kahle ingane yabale. Nakhona ngeke ngikwazi ukunikeza omunye umuntu ingane yami. Nje seshilo useyikhethele phela ukuthi ukhetha ba. Kulungile but ke I think kufanele uye ngoba uthi awunayo isho kufanele uyenze i-DNA test wazi ukuthi umntwana wakephi akhulele ela awakhona khona ungalenzi lelo phutha. Mbuka lapha ekhaya kuningi kuyenzeka kunamanga futhi amaningi. Ngiyazi ukuthi lapha ekhaya ukhona mhlawumbe umlisa oqondane nokuthi ehlelwe isimo esikanje sokuthi avela phiwe umuntu nje kuthiwa khona umuntu wakho ozayo khipha imali. Abanye bana more than 20 years noma 16 years umntwana azabe na 16 emondla emenzela yonke into emfundisa ezikoleni ezi-right kodwa uthola ukuthi akusigazi lakhe and kuyicala lokho akwenziwa. So bafethu abantu besifazane mesizolahlana soda kanje mina ngi-understand notshwala ke ngaphezulu kodwa ekubeni uyazazi ukuthi ubona abantu abangaphezulu kwa2 kuyaphezulu ku-wrong because manje ushiya sonke siba confused. Sihlala ehlathini siduke singazi ukuthi sizophumela lapho singezona ukuthi umgwaqo ungakephi. So uma ufuna impilo yakho yahle enza sure mfethu uthi right. Hayi impilo ezokukhulumisa kakhulu and umuntu momthanda menzele iqiniso. Ngihlezi ngisho lento le umuntu momthanda menzele iqiniso. Ngicela ungakhohlwa ukuthi ngomhla ka3 ngezokelo mhla ka10 kune special lapha eBlack Life Pharmacy so baba no mama baenzo. So mekhona iproduct oyidingayo ungayithola ku 062 219 7748. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi pharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.